Lalela phela nkosikazi, njengoba wazi nawe ukuthi sengithathe isinqumo sokuthi ngithathe umakoti wesibili khona lapha ebukhosini. Ngiyakwazi lokhu ukuthi akuphathi kahle nkosikazi, kodwa-ke bengicela ukuthi ukhulele inhliziyo yakho, umamukele ngenhle ngezandla ezimhlophe umnakwenu. Okuningi-ke sesikulungisile. Kanti-ke futhi ngiyathemba ukuthi-ke nawe uyitholile iy'ntombi ezizokuphelezela uma usuphuma la emagcekeni akonyoko usuyokwendela kaZungu. Kanti kumamkhulu wakho no-anti bathe nabo nje bayafika namhlanje. Bese kuthi-ke omalume kanye nomzala bona bathe bazofika ngelanga lomcimbi. Ngaze ngajabula. Zinyane la kogwabeni. Awu nkunzi emalunda madoda. Kusukela namhlanje-ke uyawushiya lo muzi kaMenyuka. Uyoba undlovukazi walapha ebukhosini. Mntanami la uyakhona akusiyo umuzi nje lo uyakhona. Umuzi omkhulu, umkhulu nje uhloniphekile. Okungasijabulisa-ke thina lokho ukuthi njengoba uhloniphekile nawe ufike wenze njalo futhi uhlonipheke. Sekumele manje ungene ezinyathelweni zikayihlo. Njengalokhu uyihlo beyisibuko kuwe. Ewaphatha kahle futhi namakhosikazi akhe. Esiphethe kahle naso lesi sizwe esikhulu singaka. Njengoba sikhulile singaka namhlanje. Mina ke ndodana ngeke ngize ngibe mude. Ngizokuqinisekisa nje la ukuthi ngikuqaphelise futhi ukuthi abesifazane laba bafana nebhodlela. Elinedeli ngathi lingawa phansi. Kungabi lula ukuthi ulebushe uphinde ulihlanganise lifane nasekuqaleni. Indoda iyahlonishwa. Umnyeni wakho kumele uhlezi umthobelile. Uma ukhuluma naye awulokothi nangelilodwa ilanga uphakamise izwi. Awuqophisani nomamezala wakho. Njengoba uyogana lapha ebukhosini ndodakazi yami uyazi ukuthi usekhona okhona umnakwenu owundlovukazi. Ngifuna uhlezi uthobile ngaphansi kwakhe. Ngifuna umhloniphe. Iy'ndaba ezingakudingi mntanami awuzikhulumi. Uyokwakha kuloya muzi awuyile ukuyobhidliza.